Ngoba nginibizile bengifuna ningisize ngoba nakho umalume wami soqala ukwenza izinto engayitholi kahle. Selokho nje ngabuya esikoleni usefuna ukuthi makuze ngindlela ekhaya kumele ngilale naye njalo mayiphuzile ufuna ukuzolala nami. Ngisho ngangithola mhlawumbe ngisekitchen ngiyabhizi ngiyapheka lapha kancane ufike uzongibhatha izinto. Yazi mfethu uyaphosisa umshana yazi ngempela yazi angiyazi lento. Mina into engangincoma nje ukuthi ufaka ubra ume kahle njengomshana wami. Kodwa ke wawumncoma ya ngangimncoma ukuthi ngakwazi ukumthengela la amanye amaphente nami ngoba phela mengihamba ngiyabuka amaphente engamthengela wona la etolo ukuthi angamfanele njengomshana wami. Namhlanje lo phuma iqiniso. Okay uzothola indulo. Nangelinye ilanga futhi wakhe wayibuyela ebusuku wathi wayengifonelile emini yakhona wathi ngapheki. Ngathi ngamlinda wathi sebuyile wabuya nayo impela inyama ngathi wafike wathi nangidle kodwa ukuze ngiyidle leyo nyama nami ngibele ngilale nayo ngoba naye unginikeza izinto engayijwayele nami ngibele ngimnikeza izinto angayijwayele wazi wathi yena ungcono ke uzosebenzisa protection ngathi ngiyanqaba wazi wangikhiphela ngisho ucelemba wawubeka kwase kungiphoqa ke nami ukuthi ngize ngenze into ebengamele ngize ngiyenze ngoba nakho uncinga indawo yokuhlala. Yini sesedala ukuthi ungayi emaphoyiseni uyombophisa umalume wakho? Wona kwakutheni uma uhamba ngephente la uyebhafu. Phela mina kahlahle ngumshana vele ngithi la ekhaya ngiyini. Yima kunenkinga yini ingane emihamba nqunu phambi kwakho? Kunenkinga phela ngithi kufanele ingane iqoqe. Athi mhlawumbe uyangilimaza ngiyithanda into ayenza uyaqhubeka uyabona nje kuze kulamula ukuthi azaqeda into ayenza bese kuyikhana abuyelwe umqondo wakhe funa khona ihambele akaze exolisa uyaqhubeka nje ihambele manje like egceni kuyaqhubeka kube normal. Ayena phela ayikho nami into engingayenza ngoba nami ngahlahle ngathini ngincingile ukuhlala ngoba kukho la ngahlala khona. Bafa ungiphendula umshana wakho kuzadle kumele umfake isende na lotho. Manje uyindawo apho ulala naye kuzedle mubuye nenyama yena kumele ulale naye. Noma ngathiwa ngiyogeza uhleze uyabo kube ngathi akangibonanga mase ngingenile lapha yana ofike sezoma ngasesicabheni ngithi ngiyaphuma umuntu nanga eminyango. Ingqondo ayicabanga kahle masuvukela. Wandoda angaze mina ngicabanga ukuthi ngavula ingane ingane yami sisi uyaphosa. Cha. Uzokhuluma saphindela. Hayi cha ngisafuna ukuphindela phela mfethu ngiyacela ngiyagodola ngiyashawa mshana wami konke lokhu kwenziwa wena. Ngibingelele mbukelo weVuman Film lo khuluma uVuman le kwamhlabela ingane asomadoda lephansi emangozi. Kuthiwa yakhubalula nibuye egceni kodwa ke asikho lapho sila namhlanje. Sanithanda kakhulu babukeli nibalekile. Siswami uyaphila? Yebo ngiyaphila. Nami ngiyaphila igama lami nguVuman ngoba sengiyichazile. Ungake nje usilandise ukuthi yini namhlanje silethe la eyenza ukuthi uzusibize kwenzakalani mhlambe yini lengaka onayo? Ngoba nginibizile bengifuna ningisize ngoba nakho umalume wami soqala ukwenza izinto engayitholi kahle. Selokho nje ngabuya esikoleni usefuna ukuthi makuze ngindlela ekhaya kumele ngilale naye njalo mayiphuzile ufuna ukuzolala nami. Manje siqala ukungiphatha kabi lonto noma ngathiwa sengizama ukuyijolela uhlezi nje lusana nawo wonke umuntu engijola naye. Manje kwenzeka kanjani ukusalusana nomuntu ojola naye? Mhlawumbe ngabe umuntu ojola naye ufike egcikeni noma mhlawumbe esuke kubona uhamba nomuntu kwenzeka kanjani lokho sisi? Cha noma ngathiwa angijoli mhlawumbe njengokuthi akafike egcikeni kodwa mayizobe mhlawumbe efike ekhaya ngingekho mina uyahamba engicingeze ngithole elwisana nabantu engijola nabo ngaleso sikhathi. Yebo. Mhlawumbe umuthi umalume siswami yaze yabhlungu lento. Umuthi umalume ngabe mhlawumbe umalume wakamakhelwane noma umalume umfowabo kamama wakho? Umalume umfowabo kamama wami. Awu igazi lakho. Yebo. Manje sisi ngicela ukubuza lo mbuzo mhlawumbe umama usekhona noma akasekho? Usakhona kodwa umuntu esingajwayelene naye kangako kahle kahle asinayo ibond njengezinye izingane yabo. Kodwa ngakhetha ukuthi ngiyohlala kagogo ngoba ukuthi vele ngikhula ngihlala nabo malume. Khona i-message engibonile lapha ngesikhathi usibhalela manje awusho uThebo ufunda ne? Usuqedile. Yebo sengiqedile. Ngabe wena mhlawumbe buyifaka imali umalume mhlawumbe lo drink mhlawumbe usasesikoleni? Yebo bengihlezi ngimfakela nje imali ngenkathi ngisafunda. Manje ngoba usenamali ubona ukuthi ungcono lale nawe. Yebo. Siswami mangake ngibuze nje zikhona mhlawumbe ezinye izihlobo mhlawumbe osisi bakho mhlawumbe abanye noma nje wena nje ubuphila nomalume umalumekazi ukhona ke owakhe umalume?
Baxabana nomalumekazi wakhetha ukumshiya ezinye ihlobo kahle kahle somndeni nje ongazwani manje ngagcina sengihlala naye umalume. Enye into ebuhlungu ngomalume ukuthi uyaye ngwashise nempahla zakhe zangaphansi manginqaba ukuyiwasha engitshela ukuthi uzongiqosha la ekhaya ngoba vele noma wami ngekhaza ngisize ngalutho kahle kahle uyazi ukuthi angithemba umuntu la ekhaya ngaphandle kwakhe. Manje lento le siswami sekuyisikhathi singanani uqedile isikole? Isikole ngaqeda ngo-2023 bekade ngifunda eMajuba. South Africa umalume onjani onenhliziyo engaphandle kanje manje mhlambe bakhona mhlambe usuke wababikela mhlambe abangani mhlambe noma ningazwani emndenini mhlambe ukhona loyo mhlambe ongambikela bakhona abanye oke wababikela bona bathini? Engizamile ukukhuluma nabo bebangijaja manje ngivele ngabona kungcono ukuthi ngithule ngoba abanye bathi kungcono ngibalekele ekhaya manje noma ngathiwa ngiyalibalekela ekhaya ngazi ukuthi ngingahlala kahle. Manje siswami ngiyaluza udaba lakho olubuhlungu kakhulu futhi ukuthi umndeni wakho anikwazi ukushare yonke into ngoba nizwana obvious bangathola sebekuhleka yabona unanga iminyaka ngina-23. Awu umalume yena unanga mhlawumbe unga estimate malume ko 40 something. I-boyfriend yakho mhlawumbe uke wayitshela ukuthi umalume uzama ukulala nawe or ulala nawe? I-boyfriend bekade nginayo nayo yagcina yabona ngathi mhlawumbe ngiyayithanda into eyenziwa umalume nayo yakhetha ukungishiya kanjalo. Manje u-ready ukuthi umalume sikhulume naye manje? Yebo ngi-ready. South Africa bengicela ukuthi umalume simvumela sondele mfowethu bengisacela ningisondezele yena neteam yabona asondele umalume siswami yonke lento le izodlula yezo akukho uNkulunkulu angakuthwesa khona noma isise sisizele ngakho okungadluli yabona ngoba lezi izimo ezenzakalayo ukuthi abanye abafuna ukukhuluma yabo lona. So nje esikoleni kambe kanjani phasile kodwa umsebenzi ongawuthola? Yebo esikoleni ngiphasile kodwa umsebenzi angawuthola kahle kahle nje in-serve ngayithola. So mama ngakusiza nge-in-serve ngayithatha? Yebo. South Africa phela siphile South Africa abantu baningi abantu ababuka la iAfrica yonke bakhona bathi hayi mina sisingakusiza nge-in-serve. Ngajabula. Asilandanga umuntu orong uyena umalume? Yebo yena manje. Uyaphila mfowethu? Ngiyaphila futhi njani? Siyaphila. Sikhona. Ngasathi ubuhlaba mfowethu. Lutho. Yebo. Ngobusegazini? Yebo. Manje mfowethu mina nguvumani from Ivumani film yabona? Yebo futhi. Nango ngabe uyamazi usisi mhlawumbe? Yebo ngiyamazi. Umazi kanjani mhlawumbe mfowethu? Ngazi ukuthi umshana wami. Yebo. Akukho mhlawumbe okunye obuya beyikona mhlawumbe ukuthi ngajika apho unkosikazi? Kunzima mfowethu ngoba yini enzima baba? ngendlela naye umntanami mina kahle kahle lo umntanami kodwa manje ngendlela engizwa ngayo ebantwini ukuthi ngathi mina ngiyamhlukumeza akukhona lokho angikwazi lokho ngikwazi ukuthi ingane yami ingane mfowethu. Yebo. Okay umshana wakho so uyamthanda? Ngiyamthanda ngomshana wami. Yebo. Kunjalo. Okay. Sisters ungakusho ukuthi yini nesilethela nje umalume nango uthi umshana wakhe uyakuthanda yena futhi nje ubalekile kuyena ungakumtshela ukuthi yini esilethela njengamanje? Yebo ngitshela umalume ukuthi umalume kahle kahle into engenze ngabiza labantu ngoba sengikhathele ngento ohlezi uyenza njalo nje mawabuya nje utshwaleni udakiwe njalo nje ufuna ukuzolala nami uhlezi nje ngiphoqelele into nezifuna ngikwashele ngishiya impahla zakho noma ngathi angithandi mangithi ngiyakutshela ukuthi angisengikhathele into ohlezi ungenzisa yona uthi uzongixosha la ekhaya ngibona ukuthi ngiphelelaphi ngifane noma wami nami ngihambe ngihlale ebafaneni njalo nje wena mabuya utshwaleni sekumele manje uzolala nami njalo noma ngathi angisathandi noma ngathi ngenza ngayo yonke indlela. Uwenzelani lokho mfowethu iqiniso ukuthi ulala naye ingane? Wemshana yazi angaze ngilala nawe mina. Usho ukuthi ngiyakusukela. Uyazi ngisukela mshana yazi ngiyanyanya nje ngendlela oyenza ngayo wena. Ima usondelelana pho. Wena njalo nje mangithi ngifuna ukukhuluma nawe ngale ndaba uhlezi ubheka ulaka njalo. Okusho ukuthi mshana kufanele ngususe ekhaya ke manje yabo ngikuxoshe ekhaya mshana. Usondela kanje wenza kanje noma uzama ukukhuluma nawe? Okay ufuna ungibophisa kahle kahle mshana. Cha ngifuna ukukubophisa. Manje uthini ke ngiyenzeni mina? Cha sengikhathele wena imali sengifuna uyiyeke lento oyenzayo. Yazi mshana yazi ngimelwa inhliziyo ngoba manje angikwazi ukuthi ngizothini ngokukhuluma nawe nasekhaya. Awulaleli ukhuluma nawe uthini ekhaya? Mshana phela ukhanga ngihamba nje akazi ukuthi akasho ukuthi malume ngiyahamba ngiyakuphi.
mina mengibuye la ngibuya khona otshwaleni ngizoyingena endlini yami. Mase uvuka isikhwele wena. Yindaba mina amadoda wena uvuka isikhwele. Hayi isikhwele angaze ngibe naso kumshana wami. Ngaba nesikhwele kumshana wami. Mshana wami wenzelani lento le? Wamshana yazi mina phela ngakubulala ngenduku manje. Uhlezi usho njalo vele, uhlezi usho njalo. Okay, awufuni ukushaya? Nakho ingakho ngibizela abantu ngoba khona ungekho kuzikhona. Ima mfethu uyenzelani lento ulalelani uyalala naye iqiniso usufuna ukulala naye. Uyaphosisa umshana. Uyaphosisa umshana. Uyahlanya Umshana uyahlanya wena. Yazi uyahlanya umshana. Yazi inkinga ngikwazi ukukhuluma kakhulu ngoba manje ngivele kuma inhliziyo umshana. Ngingasakwazi ukuthi ngikhulume. Mshana wami uyenzelani lento wenza ngihlaza kanje. Khuluma kahle phela ungasondeli. Noma ngathi uyama ngisena kuye ngamelodi. Yini enye akayenze ekunyanyisayo siswami ekuphatha kabuhlungu. Uyabona ngisho yabo futhi nje malume kahle nje umalume nje angazi mayibona mina shuthi ngase ngumakoti wakhe ngase ngumfazi wakhe njengoba ngisho ngangithola mhlawumbe ngisekitchen ngiyabhizi ngiyapheka lapha kancane ufike ezongibhatha izinqa. Yazi bafethu uyaphosisa umshana yazi ngempela yazi angiyazi lento. Umshana kungani ungihlaza ngaka? Abafazi abekho yini futhi bagcwelizwe imanguzi yonke lento. Wakho wamlahla. Bakhona abafazi. Manje yindaba pho ufuna ukubhozomela umshana wakho. Mshana yazi ngihluleka nokukhuluma umshana yazi ngempela kusho sengihlazekile mina mshana ngingawe mshana. Manje befuna ngithule kuze kube nini? Befuna ngithule kuze kube nini ngoba phela nami sengikhatheka. Hawu mshana uthi wena lento ufuna ifihle wena le lamasimba lo wenza kuyena. Angwazi mfethu lamasimba washo umshana sengothula ngoba phela yena uyangicindezela ukuthi mina uthi ngimenzisa izinto azenza. Awumenzisi yini mfethu wena why uyenza noma indlala bafi intomba zekho. Zikhona. Manje indaba ungayishela. Angazi mina ukuthi noma uvalo angwazi. Yini yadala ukuthi umalumekazi wakhe ahambe amshiye. Babehlezi becabana njalo naye wathi maybe uyotshwaleni ufike yomshaya nje wahlezi bahlungeze wahamba nanengane yakhe. Wena akaza kushaya. Awucakaza ngishaye. Ukuthi mhlawumbe uhlezi angisabisa ngakho phela mawuthi mhlawumbe nginqaba ukulala naye uzongixosha la ekhaya uzongishaya ikho lokho mfethu. Vele phela nje mshana wondlwa yimina kodwa angikwenzi lokho okushoyo imshana angithi. Kodwa namalume bengifakela nje imali. Bengingasho ukuthi ngiyakonda bengihlezi ngikufakela ngoba nakho mina. Nami ngikuthengela ama drink nje mshana. Manje ama drink bafu iwona yenza ukuthi ufuna ukulala naye. Hayi akunjalo. Akunjalo. Mfethu ungathini wena ingane yakho bafuna ukuyenza nje ngomalume wayo? Ngophatheka kabi. Kodwa mina ngikwenzi phela umshana. Mina into engincoma nje ukuthi ufaka ubra. Ume kahle njengomshana wami. Kodwa ke wawumncoma. Ya ngangimncoma ukuthi ngakwazi ukumthengela la amanye amaphente nami ngoba phela mengihamba ngiyabuka amaphente engamthengela wona la etolo. Ukuthi angamfanele njengomshana wami. Kodwa ke ayi lokho asakucabangela. Umshana wami lo. Manje kuko konke mfowethu ofisa ukumthengela khona wena wavela wabona amaphente. Ingane kamfowethu nje kufanele ngithengele leyo nto leyo akunkinga phela lokho. Mengibuya nesinku umshana uyadla. Ngibuya nenyama umshana apheka. Ingane yasekhaya. Yeah. Awukazi wena bafuna ukulala naye. Hayi. Ngaze. Kodwa yazi babukeli angiyazi mina siswami yini enye ake wayenza umalume ekuphatha kabi kunazo zonke. Hayi cha into engiphatha kabi khona ukuthi ulala nami phela nakho naye ukuthi siyavumelana uhleze sebenzisa inkani njalo nje. Kahle kahle nje bengasafuni nokuthi bengafuni ukuthi kuze kufike la kufike khona ngoba kahle kahle lento ayenza umalume yanginyanyisa. Njalo nje uhleze esebenzisa inkani nangelinye ilanga futhi wakhe wayibuyela ebusuku wathi wayengifonelile emini yakho wathi ngapheki. Ngathi ngamlinda kwathi sebuyile wabuya nayo impela inyama ngathi wafike wathi nangidle kodwa ukuze ngiyidle leyo nyama nami ngibele ngilale nayo ngoba naye unginikeza izinto engayijwayele nami kumele ngimnikeze izinto angayijwayele wazi wathi yena ungcono ke uzosebenzisa iprotection ngathi ngiyanqaba wazi wangikhiphela ngisho ucelemba wawubeka kwase kungiphoqa ke nami ukuthi ngize ngenze into ebengamele ngize ngiyenze ngoba nakho unqenge indawo yokuhlala. Yini sesedala ukuthi ungayi emaphoyiseni uyombophisa umalume wakho? Ngekho umalume ngazi uhlanya nje uvela pringe nje noma isidingo singekho manje nami ngiyamsaba phela. Yebo. Ngusaba ukuthi uzokuxoxa uphinde ungazi. Yebo. Futhi bekungekho la ngihlala khona. Wakhe wafika nenye cold drink and vele uhleze efika naziphuzo ngoba njalo ntamba amahlezi kupheke mina ukudla ebuye nama cold drinks sizophuza but ngale ya daily yawo wafika nje nenye ngoba ngesikhaleni nje nami ngazizwe sengidizi ngathini ezinye izinto ngayibona nje sezenzakalile ngoba nami ngangazi ngizothi ngazizwa nami ngishiselwa ngifuna ukuyenza lento abafuna ukungenzisa yona. Yini ebofuyenza?
ngangifuna phela nami kulala nomuntu kodwa kwase kwaukuthi vele khona yena yabo naye ngicabanga ukuthi vele beyazi yonke leyo nto. Manje malume mfowethu wathula kangaka yonke lento le ngabe mhlambe iyakujabulisa noma vele into oyenzile ungayenza kanjani lento kungane umshana wakho? Yes. Angisona isiphupho phela mina. Ngeke ngilala nengane umfowethu. Yabo. Kodwa na nje ithi ulalile nayo uyalala futhi nawe uphindelela why wena uyenza leyo nto ngoba ukudodi leyo nto. Angithi uyazi ukuthi kwesinye isikhathi icala uyaboshwa amaphoyisa ubaboshwa phela ukuthi ubulala umuntu kodwa ungekho lapho ke. Yabo. Lokho angitshela khona umshana wami ngeke ngize ngilala nomshana wami. Uyabona nje lento niyenzayo nina niyangihlambalaza niyangichaphaza nje niyangihlanyela. Manje ufaka nami awubona ukuthi yilogwayi wakho okuchaphazayo. Ugwayi wami lo awuchaphaza umuntu lo. Mina nginitshela ukuthi niyangihlanyela nomshana wami. Ithina yini esivukelayo noma wena ovukelayo? Cha mina ngivukelwa mina. Mangivukela kufanele ngihambe ngiye ngaphandle ngiyofuna lapha engizofuna khona ukuthi ngiservice hayi ukuthi ngiservice kumshana wami. Manje ukuthi ngiyakusuka. Okusho ukuthi mina ngirong mina ngahlanye ngiyahlanya. Kusho ukuthi uyakusukela uyahlanya umntwana. Hayi ungenze kuyangisukela serious angikwazi lokho. Yeah. Awukaze vele walivuma iqiniso njalo nje uhlezi unqaba nje uhlezi uphika yonke. Umshana wami umotshule ngikaze ngivuma iqiniso usho ukuthi vele ulivuma uhlezi uphika umalume kazi wahambelana. Wemshana ngithi uyabona kuyimanje siye ekhaya. Angisuhlezi ungisebenza ukuthi uzongixosha nami. Njengoba ngixosha. Uzohamba ke mshana wami ukuze ngizosala nepeace yabo. Anginankinga vele nami ngisahlane sidla mdile singu. Okay mshana. Indaba mfethu uyenzelani lento umlalelani mfethu. Ingqondo ayicabanga kahle yini masuvukela. Ndoda angaze mina ngicabanga ukuthi ngavula ingane ingane yami sisi uyaphosta. Cha. Uthi akaphuze futhi awubhema ayikho into oyibhema ngithi. Ayikho. Mina ngiyaphuza ngiyabhema kodwa ngeke ngivule ingane umntanami. Udlala ngami nje. Kwemanje ubuka kwemanje uphuzile nje awukaze wabasobha nje wena empilweni yakho awukaze. Wona kwakutheni mohamba ngephenti la uye ebafu. Phela mina kahlahle ngumshana vele ngithi la ekhaya ngiyima kunenkinga yini ingane emihamba nqunu phambi kwakho. Kunenkinga phela ngithi kufanele ingane iqoqe. Wena ngemshana wenzani? Ngoba noma kade ungakazi ukuthi wena sobona umakoti kimi ukuthi sekumele mhlawumbe ngihlaya impahla efika le phansi la ekhaya ngithi ngingane mina kumele ngigqoke ngendlela engithandayo. Kodwa mshana uthi yabona uthi wrong. Angazi ke kuloko. Uyabona uthi wrong mshana? Wena uphakelwa yimina mshana, ondlwa yimina. Nalama phente mshana uthengiswa yimina. Mina khona into engayi-understand mfowethu why ungalandanga umalumekazi umuntu wakho kunokuthi uzulale nengane. Yabona sesobuyele emuva ke nkosi yami ukuthi awulali naye. Angilali nomshana wami. Na umshana wangihlanyela nje. Wena ulala nawe kuphotha. Vele ulala nami. Kuphi kukhona nendawo? Khona la ekhaya. Mina. Yebo wena. Wena ufana ngipulale ngenduku wena. Ubiza abantu ingoba phela ukwazi ukukhuluma nami ngathi. Manje uyithusa kanje ungayithusi ingane mfowethu. Hayi phela ngaboshwa mina ngiboshole wena yes. Ayikho leyo nto. Namhlanje uzolivuma iqiniso mfowethu. Namhlanje lizophuma iqiniso. Lo phuma. Yeah. Aliphumeke lo uzochaza leniqiniso. Yima awubuyi kwami ke mina kwami namuhla yini wena uyikhuliselile uphinde uyayidlela awuyifuni inkomo manje usho ukuthi ngumagaya edlela mina ngondosi khona lokho nawe bafuya bhedo yabona ngeke ngondle ingane yami kube wena obheda uvukela endlini angaze ngivukele wena ungabuki namuhla futhi iyahlanya yini ingane uyahlanya namhlanje lo phuma iqiniso okay uzothola induku lo kanjani induku uzoyithola uthangibuyi uzomshaka kephi pho uthangibuyi nje namhlanje nami ngabe okay hamba uyolala khona akunankinga ekamela lakho ngiyakhiya akunankinga right vele kufanele ukuthi lakho izindlu zakho zonke vele uhlezi ungena la uthanda khona ngiyakhiya ekameleni lakho why wena uvela ingenele ngisho ngaphandle kwemvumo yakho unaso ngisho isikiyasa sekemeleni lakho kahle nje nginesami phela athi indle yami mina ikhiya zonke ezami ngcono ke ukushiya kahle nendlu yakho kungcono ke yabona futhi hey wena uzobona uzokhala ngempela serious uhlezi nje noma ngithi kusengikuzamela abangani noma uhlezi uthi abafuna ufuna mina phela hawo mshana kusho ukuthi ngishima ngale ndlela le kusho khona phela angazi ngikubona intombazane selokugcina ngomalumekazi nje malume wahamba wangishiya kanjalo wena mshana ngithi uyabona ukuthi uyabheda wena ay malume yini ubheda ngani ngoba uzokhuluma iqiniso ukhuluma iqiniso lani kwanawe nje ungitshela umsangano wena akudekho iqiniso ongitshela lona wena yabo yini manje uzongenzani mfethu phela uma ukuthi kufanele kuliwe koliwe ngoba manje mina angazi ukuthi kufanele ngithini ngoba umshana wami udlala ngami
udlala ngakanjani phela akithi nasi nesitini manje ngasithatha mina anginandaba nesiteam Usabisa wonke umuntu vele wena. anginandaba nesiteam Usabisa wonke okay kuright ngihlezi ngisabasa wonke umuntu mshanami wena ingane kaseswami ngikwazi kanjani ukuthi ngilale nawe lokho kuyakwenza nje ekubeni ngingane seswakho futhi wena ngingiboni njengengane yakho wena ungiboni njengengane bafu uconsa amanzi uconsa amanzi uzuconsela ngisho umshana wakho wabonza ubulima lo yazodlala ngami mntanami wena wengane nami manje ke namuhla kodwa ungenza leyo nto leyo ungenzayo imakaza kunyonyobele mhlambe umuthi use toilet noma mhlambe usendlini yakho noma ngathiwa ngiyogeza uhleze yabo kube ngathi akangibonanga mase ngingenile laphayana ofike sezoma ngasesicabheni ngithi ngiyaphuma umuntu nanga eminyango yebo usuyenzelani leyo nto leyo uthini mumbuza semusa umbone mingasicika ngasesicabheni mangimbuza umalume mhlezi athi yena hayi nje kahle kahle kushuthi mina ngiyamchaza nje mhlezi athi cha mntakasi siyazi uyilento engiyithandayo nje nani yena nje kushuthi mabona mina ubona umkakhe nje mhlezi ngilento ayihalelayo nje ngilento ayithandayo mina yini first la esinekisa mfethu cha ukuthi ngiyamangala ngoba mina ngiyamangala ngoba umshana wami lento angitshela uzokhuluma iqiniso baba ayiqiniso ngene noma ngikhuluma kodwa angiyazi into engitshela umshana awuyazi ya ngiyazi yini enye nokuyenza ngicela ukhulume yonke into before uzolikhuluma iqiniso lo namhlanje yabo malume kahle kahle ngizamile ukukhuluma naye kaningi ngizamile malume ukukhuluma naye ngihlezi ngimtshela ukuthi lento ayenza kumina angiyithandi futhi nokungiphazamisa ngoba ngisho namanje angikhoni ngisho ukujola wonke umuntu kumele ngimchazele ukuthi kahle kahle kunzima nokuthi ngiphume ekhaya ngoba nakho malume njalo nje mangijola nomuntu uyangilandelela uyamcinga efuna ukumshaya manje akasekho umuntu ofuna mina and akekho umuntu uzomfaka ngokufaka ubhosha vele ngoba umshana wakhe akumele ajole yini hayi ngobani lento ayishoyo ukuthi mina ngilala naye ngomfaka ubhosha kathi wena malume yini ungavumi ukuthi nami ngikhulule ngifane nezinye ingane khululeka phela mshana ngathi mina mangijola uyangilandelela nje wena mshana wemshana uyabona ngijwayela kabona uzothola ubhosha ngempela imhleze edakile ngoba namanje akabi sopa lo muntu nje siyindlu katshwala nje umbona yindaba uyindlu katshwala mfethu yindaba uyindlu i-alcohol umalume wakho uthi indlu katshwala malume mina ngicela ukuhlaba khona engayazi mina konke ekudlayo wena engayazi mina ngidlani mshana umalumekazi mhlambe khona la wayekhonza khona esenayo babe enkonzweni nomalumekazi yaqinisela ngangiye enkonzweni ngayeka kodwa manje akusho yena usasane bafu akusho lokho ukuthi mshana mina uyakhonza haba njena wena ngabe njani mshana kunanoma imimoya nje phakathi kwakho nje wena ngabe njani mshana ayi ngaba ukho njena okay ingakho ngihlaza kanje mshana manje uthini momtshela ukuthi awuyithandi yonke lento nakho ngiyamajina Nkosi yami ngoba usulala nawe usephezulu kwakho ke noma uthini noma useceleni kwakho uyamtshela usimalume mhlamba ngiyithandi uthini yena umalume ngisho ngathi mhlawumbe uyangilimaza ngiyithanda into ayenza uyaqhubeka uyabona nje kuze kulamula ukuthi azaqeda into ayenza bese kuyikhana buyelwe umqondo wakhe funa khona ayihambele akaze exolisa uyaqhubeka nje ayihambele manje like egceni kuyaqhubeka kube normal phela ayikho nami into engingayenza ngoba nami ngahlahle ngathini ngincengile ukuhlala ngoba kukho la ngahlala khona so yini manje edala ukuthi siswami uzuphumela obala ngoba sengikhathele nami sengiyafuna ukuphila impilo nje njengezinye izingane nami ngikhule ngithole nami umuntu ozongithanda nje umalume nje wena usho ukuthi kahle kahle awufuni nje ukho nje ulotshelelwe nje wena awufuni ngiyafuna ukulotshelelwa mshana manje usho ukuthi wena yini ulala nami pho yini ndana kuphi mshana nami yazi mshana yazi ngihlaza namanje malume ngenza iqiniso angibizanga amaphoyisa ngibiza bonke labantu ngoba nakho ngifuna bangikhulumele nawe ngoba nakho mina ngizamile ukukhuluma nawe kodwa wena uyahluleka okusho ukuthi mshana wami impela ngabe biza amaphoyisa mina bengizoboshwa mina buzoboshwa phela bese uboshwa kanjani into ongayenzanga cha ngaboshwa phela ngoba umshana ukuchaza lento ayichazayo mina ngiyazi kodwa mshana uneshoba futhi awuyazi angiyazi manje uzophika kuze kube 100% nginenyathi ukube mina angibabizanga labantu laba shuthi kade uzoluqhubeka kwenza leyo nto oyenza ngoba namanje usayiphika phela wena mshana wakho kuzadle wena kumele umfake isende bafu mshana ngishoje kahle wena boyiplanile lento yakho ngiyiplananga ukuthi bese nginyanyisa lento obukade usuyenza bafu angiphendula umshana wakho kuzadle kumele umfake isende na lutho manje uyindawo pho ulala naye kuzedle mubuye nenyama yena kumele ulale naye bafu angaze ngwenze lokho ke mshana nami ngiyaxolisa ambotila nalomuntu bese ubuye na ucime mfethu Avumani films sikubona konke umhlaba uyapenduka
umuntu yashintsha, umuntu ngeke umazi, umuntu ngeke umazi, umuntu ngeke umazi. Buphila ngokugcina uhlala wedwa unetrauma. Yabona manje angazi uma ngathiwa mhlawumbe ngakule simo sokuthi ngithola umuntu wesilisa uthi ngasakhona yini ukuthi ngivume izinto ezenziwa abantu abasizanayo. Usuyafuna ukukhuluma bafu? Ya ngiyafuna ukukhuluma. Awungamnikeza ijezu liyamhlanyisa. Yazi Uyafuna ukukhuluma mfethu? ngiyafuna ukukhuluma bese ngitholile induku phela manje sengiright manje. Nayo ufuna uzuthola yona. Ngumshana wami into echaza ukuthi mina ngiyamnokuveza lokho engakuthandi. Kodwa khona umshana wami lento ayichazayo iphutha. Mshana wami. Iphutha lana. Lokuthi ngilana ngenkani. Okay, hayi umyeke mfethu awufuna ukama naye futhi. Uzokhuluma saphindela. Hayi cha ngisafuna ukuphindela phela mfethu ngiyacela ngiyagodola ngiyashawa mshana wami konke lokhu kwenziwa wena okwenzayo ukuthi Musukublame ingane mfethu, musukublame ingane. Cha ngeke umvumisa ngenkani mfethu, uside uzohamba naye mfethu ngixoxe futhi Kamera. angiphindele naye ngiyokhuluma naye kahle cha khuluma la ukuthi lento yenzayo yenziswa yini. Noma uyayazi noma uyazi uqale lapho. mhlambe ngangididekile ke ukuthi mhlambe uyayazi ya Mhlawumbe uyayazi noma uyazi. ya ngasho ukuthi ngiyazi Yini ekwenzisa leyo nto? shuthi ngahlulwa imizwa Udakiwe noma uphila. yonke into yenza udakiwe awuyenza uphila Awubona ukuthi mhlawumbe mele uye kutshwala ke usazophinda uyenze ungaphindi uyenze. ngeke ngisaphinde ngiyenze ngixolisa mshana Mfethu uxolisa malume mfethu mina ngeke ngisho lutho mina ngoba engafuni ukukuphosa ngilokhu ngikuforsa but manje wena olide ukuthi ngisayihamba niyoxoxa nale ndoda. hayi sengilimaza kakhulu le ndoda ngisafuna ukuxoxa nayo ungalokhu uyenza lento mfethu kodwa yazi mfethu uyabona uphoxo malume mfethu South Africa yonke kunjalo mfethu ngiyaxolisa ungaxolisi kumina xolisa kumshana wakho. ngiyaxolisa mshana wami asithelana amanzi naso isandla nazo ungambambi mfethu ungambambi kakhulu akabi comfortable yabona ungalokhu umbamba lapha nasendlini uye kumpanza mfethu. hayi ngeke ngisambamba kusho kufanele nami ngibe nokhe wami ngilala kuwo nje noma ngiyakho one room ngizolala kuwo ngoba mshana ngithi phela mengikubona uzothi wena umalume soqala lento yakhe Malume kahle zicingela umalumekazi nje wena manje. hayi ngizomcinga mfethu nawe uzongicingisa kuba njalo ke mshana ngoba sengilimele sengilimele Ufuna uzulimale before ukhuluma iqiniso. kuba njalo phela akekho umuntu ovuma iqiniso nje ukuthi iqiniso ngiyalivuma mina manje ngixolisa mshana Mfethu awuhambe naye lo muntu mfethu hamba naye. Bafo ungayiphindi lento mfethu hamba naye umhambise. Sisters uzizunyani manje ngoba lo muntu lo useze wavuma ukuthi wayenza lento. Ufuna ukuvuma ngenduku futhi ngeke asayenza futhi. Ngoba ekugcineni nje ugcine evumile kuyangithokozisa lokho ngoba nikhonile ukungisiza mhlawumbe sekuzoba ngcono manje njengoba ethembisile ngibona ngathi sekuzoba ngcono ngoba seze wavuma ukuthi ngimcikele omunye umuntu ngibona ngathi sekuzoba ngcono kakhulu ngiyabonga awusabi ukuthi umhlaba uzobuka yonke isimo sakho noma unandaba nabantu nokwakho ngwasusothekile akusenankinga manje ngoba sengisizakala kusho ukuthi befuna khona ukuthi ngize ngimveze ebantwini khona ezovuma iqiniso yebo sisami ube right kuzolunga ngaso ngiyabonga now uyayidinga counseling mhlawumbe singakuorganize nalokho ngangithokozisa mhlawumbe khona umunye uzothi ufisa ukumnika inserve futhi nalokho kodwa ungavuma kushele ngoba bayashelana abalandeli abanye babo hayibonke angeke ngisavuma yabo nje kahle kahle abantu besilisa sengiyabasaba nje manje ngiyathemba ukuthi mhlawumbe ngokuhamba kwesikhathi yonke into izoba normal nje kuyele simeni yebo siyabonga manje sesitube right ya ngiyabonga nami so kunye sokuorganize ngendlela njenge counseling yabo nomalume silokhu sikulandelela udaba lakho ukuthi ngempela nihlalisane kahle yabo mhlawumbe uzophinda futhi a panel beats ke mawuthi kanjani okay siyabonga